Ngelabalandeli be-channel lethu esichaza kuyona amaphupho, igama lami nguHlengiwe Isibongo Wambothoke. Bafowethu, namhlanje ngithi ake ngize nendaba ethize engifisa ukuyixoxa engithe ngilele. Angazi noma ngizothi iphupho noma ngizothi yini, yabo, kodwa kunento engithanda ukuthi ngeke ngiyikhulume engiyibonile ongangokuthi kuthe noma sengivukile yaqhubeka ilokho iyenzekile lento. Ake ngiqale lana-ke ngaphambi ukuthi ngingene kule ndaba engizoyikhuluma. I-channel yami le engiyisebenzisayo eningikwazi ukuningithole kuyona, ngenzeka ukuthi ngihambe ngasayisebenzisi. Ingakho uthola ukuthi angisa-upload njalo ngoba kube nenkinga ebekhona ey'ntweni ey'thize beyigcwaliswa laphayana ngendlela yokuthi uphambane amagama, ngisebenzisa amagama ahlukene yabo, kwaphambana amagama. Ngaleyo ndlela kunokwenzeka uthole ukuthi angisazokwazi ukuthi ngiqhubeke nayo njengamanje-ke, kodwa ngisalindile ukuthi mhlawumbe ayikho yeninye indlela engenzeka ngayo ukuthi ngikwazi ukuqhubeka nayo noma ngigcine ngasayisebenzisi inhlobo. Mhlawumbe nje shuthi igcine nje sengidilithile noma isidilithekile noma isiblockekile, yabona. Into engicabange ukuthi ngase yenze ukuze-ke ngizoqhubeka mhlawumbe nikwazi ukungithola ukuthi ngiqale mhlawumbe phansi enye i-account engingakwazi ukuthi ningithole kuyona, ngoba kubalulekile ukuthi ezinye zezinto esikhulumayo nokuchaza amaphupho uqhubeke kwenzekeke. Kodwa-ke ngizoke ngilinde lesi sikhathi, uma ukuthi kuyaqhubekeka iyasebenza, ngizobe saqhubeka nayo. Kodwa uma ukuthi kuyaqhubeka ayisasebenzi, ngizobe sengiqala phansi enye i-channel. Angazi-ke fanele ngilinde isikhathi mhlawumbe esingangenyanga ukuthi le nto le ngiyibone ukuthi ihamba kanjani. Ingakho engathi uku-uploada kwami ngiyakwenza ngibuye ngingakwenzi ngoba anginasho ukuthi kahle kahle njengamanje ikuphi kufanele kwenzeke. Salindileke ngidluleke lapho-ke bafowethu. Ake ngize kanjena-ke, sengilele bafowethu, ngabona into ethize. Sike sithi amaphupho esiwabonayo asuke sibikela imiyalezo nezinto ezithize sifanele sizazi. Ngathi kube nesigaba, ngizokhuluma nje kube kufishane, kube nesigaba la ngithe ngilele khona kuzosa kube isonto leli engiphuma kulona. Ngike ngabona imingcwabo eminingi kakhulu, kungcwatshwa futhi bekungcwatshwa kakhulu abantu besilisa mhlawumbe basukela eminyakeni eko-18 kuya mhlawumbe ku-35, ake ngisho kanje, 18 ka 35 bekungcwatshwa kakhulu abantu besilisa abakangako. Ngaleyo ndlela kuthe kusa kanjalo lapho kwabe sekushintsha ukuthi lento le iyisimo esizokwenzeka kuleyo nto leyo, noma kuvezwa into engingazi nami njengamanje. Kodwa ngiyathanda ukuthi nawe uma uthola le video uke ubuke ngokwakho, ngoba amaphupho amaningi masiwaphupha abafowethu sixwayiswa ngawo, yabo. Kuthe kusa kanjalo kwase kundindizela noma kwasuka isiphepho esishishingishana, yabona, kwandindizela phansi umhlaba wakreka phansi umhlaba, washintsha amafu phezulu abamnyama, kodwa kuyisemini abamnyama. Lase likhombisa ukuthi liyaqala lizona, lithe malitshengisa ukuthi sizona, kwase kuphuma ilanga elibuhlungu elingameleki, eyothi uma ulibuka ngamehlo, amehlo avele avaleke ngaleso sikhathi. Iy'ngane nje zincane bezibuka lelo langa lelo, makwenzekile langena noma endlini ngumfanti wesicabha, makubuka ibivele iphuma igazi ngomlomo noma liphume ngamakhala igazi, yabona. Iningi into ibiyenzeka lapho ebuhlungu. Lithe leli langa leli mangabe lisithwa yifu bafowethu, lisithwa yifu phezulu, kwabe sekuba ukuthi malisithwa liba yifu elimnyama elisithayo, kwase kuphuma imbani lapho phezulu e-orange engathi ibovu. Sakundindiza sithi beyisi lento mayenzeka mase kuyaqhuma qhume into eqhumayo nje, iqhume ibishaya nje kathathu mase kunyakaza naphansi. Imizi bikreka-ke lapho, bekuvele kukreka udonga lomuzi, omunye umuzi mhlawumbe ubona ushona phansi, kuwe ngisho udonga lakhona bashone phansi abantu. Bathe bebaleka bephuma endlini, lento ibishaya igxobo zogesi, uyabona. Ithi manyakaza bese kuqhuma ugesi, qhuma ugesi, umlilo uhambe ngey'ntambo zagesi. Ake ngisho nje into enjengaleyo, noma ugesi nje buba nomthelelo eduze kwey'gxobo. Abantu abame lapha eduze kwey'gxobo buwehla ngazo, kodwa ubuwenza sure ukuthi la ishaya khona lento le ishaya abantu, inqwabe abantu, yabona.
Sabuka kanjalo bebaleka abantu kwavuleka imigodi nje phansi, imigodi emncane bivele ikhiphe izinto ezizilwanyana ezincane engazuthi amakokorosho noma amabhungezi agijimayo aphuma lento iphuma nodaka ivele yenza isiphepho round lapho ivule ixove udaka olufast abantu bevele bengene phakathi imizi bishibilika iyongena edamini lento yenzekile bafuthi yenzeka esikhulu isikhathi bebaleka abantu bebaleka beya la bede beya ngakhona ezintabeni uvele iqhamuka intuthu khona lapho eminyama ubona nalapha lento yaqala yenze ishingishana ngalo ndlela ngithukile futhi yabona angazi ukuthi kahle isimo esikanjani ngiyacela ukuthi uma nabanye bekhona bayibonile lento lena sike sizama ukuthi sicelele uNkulunkulu ngendlela esingacelela ngayo ngoba kuningi into ebalekile lapho ngoba kube sekhona imibhalo ebhalwayo phezulu khona kunjalo ibhala lemibhalo ibhala ngayo le lightning engathi orange engathi ibovu uyabona izinto zonke engeke ngize ngizibale la ngoba abantu babuka ngeso elingafani izinto kodwa ke engizokusho umuntu uyayazi into mayenza ukuthi le ngomthetho ayenziwa ngokudalwa uNkulunkulu nangesifiso sakhe yabona abantu bashintsha izinto ezingenziwa bazenze bona bathi ziyenziwa ngaleyo ndlela ngingasho ukuthi kunolaka oluvumbukile nabantu abathize abangagcina sebedlula kulozo zinto lezo ezenze kulozo zindawo lezo ezithize esingesazi noma ila eSouth Africa noma ilamazwe angenhla kodwa engikubonile bekhulunywa ulimi lwesiZulu bekhulunywa nje ulimi lelo engilwaziyo engiliqondayo bekubaleka besisaphazeka abantu besisaphazeka bebaleka kukubi siyacela ukuthi abantu ke noma ingayiphi indlela bangasebona benze ngayo bezame bakwethu ukuyicelela uNkulunkulu nemthandazo noma ngabe kuthi usuwenza kangakanani awusenendaba kangakanani nemvelo kaNkulunkulu akudale uyiyona nangesidingo sokuthi ube yisona wena qobo lakho nangendlela efanele wenze ngayo ukuthi noma ngabe usanendaba awukuzama ukuthi unembeza wakhulalele ngoba uwona oqala okutshelayo ukuthi le into engena kuyona akusiyona uma nje wenza into wazi kahle ukuthi uyasaba ukuthi bazothina abantu ngayo musu kuyenza ngoba sho ukuthi ayihambisani noNkulunkulu ngeke uzusabe ngento owaziyo ukuthi kahle iyenziwe usaba nje ufisa ngathi ungalekelela ukuthi lento uyenze noma uyenzele ebumnyameni noma ecasheni iyona izinto ezosixabanisa noNkulunkulu kakhulu lezo ngoba yonke lento lena esibonayo kanje eyenzakalayo uyabona ngisho noma ubuka amafu ukuthi akukho kuhle kahle kona ngiyacela bafethu ukuthi lento lena sike sizama ukuthi siyenze ngiyakhumbula nje nangesikhathi kuzofika ngaso iCovid ngazama ukukhuluma nabanye noma ichannel ngingakayivuli ngibona lapha abantu babephanyekwe phezulu emkhathini phezulu bengathi bebanjwe izintambo zolwembu besuswa phansi benyuka ngeshodi nejubane eliphezulu savula isibhabha base beyathi ngci bangena ngabanye ngangibachazela sayibo bafowethu asizameni ukuthandazisa kanje ngalo ndlela angisho ukuthi ngithi lokho engishoyo mina kuyikona kodwa uzoba kumuntu yena ukuthi ucabanga ukuthi enze kanjani noma mabe bekhona abayibonayo lento noma abayibonile siyacela ukuthi abantu bekhona imizamo bazoyenza thandazo bakwethu sincenge uNkulunkulu ziningi izinto esezenzakalayo ngalo ndlela siningi nesimo somoya esishintshayo yabona ziningi izinto ezenzakalayo ezinhle sezidlulwa izinto ezimbi esizenzayo yabo noma sikhala uNkulunkulu sekuzoba asizozwakala ngoba sekubaningi abantu abenza izinto abengenandaba ngiyacela ukuthi ngimela ngoba angizizwa ngathi ngakhuluma ngize ngeqe mhlawumbe into engiyikhulumayo ngoba vele nginalento yokuthi le channel le mhlawumbe ngasigcina ngayisebenzisa ngasefonini futhi angitholakali vele ifoni ngayivala ngoba manje kunezinto eziningi la ezenzakalayo uthola ukuthi abantu lana bayafona uthi umuntu masomfonelile uyabuka ukuthi lo umuntu oyena eganga ekhaya lakhe manje masuyiveza futhi lento kuba abanye uthola ukuthi sekuyinto nje abantu abayiyeke lento yabo uthola ukuthi uzofonela umuntu uyabona lo muntu lo akenzi ngendlela yabona manje fanele kwenze njani vele ngathi yazini angivele nje ngingabambi ama-calls okwamanje mhlambe kuze kudlula isigaba esithize angazi okuyisona siphi
Kodwa okwanamhlanje ngicela ukuthi ngime lapho, azophinda futhi nje uma ukuthi kuyalunga kule channel ukuthi iyaqhubeka nayo, bese ngiyanazisa. Uma kodwa uma ukuthi iyavaleka, ngibe sengiyanazisa futhi ukuthi yiphi channel ezokwazi ukuthi ngithole kuyona. Ngiyabonga.